Isithwalo seflower lesi ukukhandeka kwazo sikhandelwe nje wonke umuntu onento mhlawumbe ehlanganisa abantu. Singabala ukuthi mhlawumbe isitolo eyenza nje ukuthi kuhlangane abantu kuleyo ndawo. Isitolo, umuntu olaphayo, umuntu owumfundisi, kodwa-ke abantu abasithanda kakhulu ilaba abafundisi. So naso lesithwalo seflower as much as sidla ubisi ayikho into esiyidingayo kimi ngaphandle kwale 90,000. Because it's not only take. There should be give and take. Cha kuba kanjalo khona. No sona asidingi lutho kuwe. Kuwukuthi nje ugcina imithetho. Kuba nemithetho ke yaso ukuthi si-maintaineke nje kahle. Sibe right. Sihlale sikwi-level yazo nje ukuthi hayi siyawenza umcebo uyangena. Kodwa-ke mase usuphambanisile ngapha inkomishi imithetho. Cha akubi bikho olubo olwenzakalayo ngoba ushabalalelwa nje into zakho. Akufi umuntu. So uma ishabalala lezi zinto zakho Dr. Gombo, what if ngithatha lesithwalo ngina something already? So uma sekushabalala kuzoshabalala konke even nalokho lesithwalo esingifice nginakho or kuzoshabalala lokho engikwakhe ngalesithwalo. Cha ngeke kube lesithwalo lesifuna uthathe umuntu ongakaze mhlawumbe singabeka kanjalo ukuthi ongakaze alale nomuntu wesilisa. Okusho ukuthi itshitshi lelo. Bese futhi sisebenze ngokuthi futhi ongakaze akhulelwe. Isithwalo sisebenza kanjalo. Umuntu ongakaze abe nengane noma ke oseyilalele kodwa ongakabi nenhlahla yokukhulelwa. Ngiyafuna sisebenze ngaleyo ndlela. So lesithwalo lesi ukukhandeka kwazo vele ithe ukujula kakhulu kodwa ngizothi nje qabu kancane. So sengifuna ukwazi ngokusho ukuthi lo muntu kuzomela uhlala ulala naye. What if kufika esikhathini la ngasavela ngasathola abantwana? So kumele uhambe uyofuna umuntu ozokhona ukuthi athola akhulelwe so lesilwane sizokhona ukuthi sidle. Ayisekuyela lapho. Kuba kanjalo kwabanye. Kuba kanjalo impela nje. Omunye uzathatha ingane encane nje ngoba phela amatshitshi aseya ngokuphela nawo. Aseya ngokuphela abanye bathatha o16 years. Angithi inhloso yakhe ukwenza lento le ukuthi avuselele lento ngalomuntu. So naloyana lo osukumtholile nje uzolokulala naye mhlawumbe baze babe bawu3 labafazi. And then kodwa lo egcineni ke ukuhamba kwesikhathi mhlawumbe angaba nenhlahla aphila ngaba nenhlahla adlule. Lo oqala lo osukuyifake kuyo kokuqala lento. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello, my Munchies. Happy 2026. Of course, it's me, your host, Chef Phatanani Mbatha, and the man of the moment, the Dokotela himself. Ongangibheke emehlweni. Dr. Gombo, sawubona? Siyaphila ninjani? Siyaphila. Happy New Year. Sibonga kona ukuthi kungene onyakeni kuphileka. Man, Dr. Gombo, it's good to have you back at home. Munchies and Thoughts is home. Yeah, boy. Uright kodwa? Ngiright kakhulu impela. Awungitshele ke sithi nje uqala ukushutha ne-Munchies and Thoughts, ama-Munchies akuphethe kanjani and nawe unjani? Let's hear testimonies. Okay, hayi sibonge ukuthola ithuba le kanjalo. Wona ngisho ukuthi angiphethe kahle impela. Hayi ngisho impela ngoba cha akukho okubi engathi mhlambe since siqalile nje lapha kukhona okuvelayo cha. Okuvelayo nje yiloko ukucontrolekayo ngoba kubuye kube khona nalabo abafonelana ebusuku ke. Ayikho nje okuhluphayo kuphela kodwa cha ngiyabacontrola ke nami ukuthi bazama ukufona mina ngoba abanye basuke bebuka ebusuku ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi mhlambe ngabo 12 usedathi ngifona. So ngibaxolele ke kodwa. So ngibaxolele ngibachazele kodwa ukuthi hayi bebongithinta ngale ikhadi nje before 9 bese sekuyaphela. Cha kodwa ke kuhle nje konke. Wow, siyabonga. My Munchies, please ningafoneli odokotela bami ebusuku. How? Yazi ngiyangiphoxa ngimthanda kangaka but anyway, thank you so much. Uzocela ukuthi uzazise ukuthi ubani ubuyaphi udume ngani.
Yebo, asibonge. UDr Gombo lo waseDumbe bathi endaweni yakagaya umuthi uma besho ngelinye igama. Kodwa isePaul Petersburg la ngikhona khona ngidume nje ngakho lo kokwelapha kuphela. Into zenhlalo, into zemali kanjalo njalo-ke nokunye singakubala kushona ilanga. Kodwa ngitholakala nje khona eDumbe impela kwakagaya umuthi. Wow. Sibonge. Usichazele ukuthi ungubani, ubuyaphi, and of course niyamazi uDr Gombo. He's a big manchi. Like you always say, I'm a big manchi. First of all, I want to say thank you so much, Dr. Gombo, for joining me. Yeah. It's always a pleasure to have you on the show. Yeah. But before sizokhuluma ngeyinto eziningi, ukhulume ngesithwalo seflower nobisi, Dr. Gombo, and kube nezinkulumo eziningi lapha ku social media. Abantu bezibuza, abanye bethi cha yikho lento, abanye bethi khona. Hence I even brought a flower today again. I hope you brought the milk. I hope you brought the milk so that. But anyway, isingathathi isikhathi sakho. Ngicela ukuthi ukuchaze kabanzi ke namhlanje. Uchaze kabanzi ngalesithwalo nokwakhiwa kwaso nokudla kwaso, just for people to understand, because abanye bathi ukhuluma into engekho, most of them. So I don't know. That's why I had to bring you back. Hayi sibonga ukuthola ithuba lelo. Isithwalo seflower lesi ukukhandeka kwazo sikhandelwe nje wonke umuntu onento mhlawumbe ehlanganisa abantu. Singabala ukuthi mhlawumbe isitolo eyenza nje ukuthi kuhlangana abantu kuleyo ndawo. Isitolo, umuntu olaphayo, umuntu ongumfundisi, kodwa-ke abantu abasithanda kakhulu ilaba abafundisi. Basenzele ngendlela yakhona emasontweni. Isithwalo lesi siniselwa ngalolu bisi, singasho ukuthi sidla ubisi kanye ngeviki. Kodwa-ke manje lolu bisi lolu ngeke ngikhona ukulichaza kakhulu lona, kodwa nje ubisi esingalitholi la eMzansi okufanele size sibuyele kuphi eZimbabwe la esikhandeke khona, ngoba khona indawo la abayibiza ngeChipinge la nginokuvakasha khona. Kube khona enye abathi iseMvuru khona le eZimbabwe. So lesi sithwalo lesi ngisikhande khona lapha nalamadoda khona le eChipinge naseMvuru kuhlanganisiwe amakhehla akhona amadala. So lamakhehla-ke maye ichaza-ke lento idla lolu bisi, akusilo ubisi lolu olwaseyitoro. Ngabe siyayithengela nje nathi siyithathela iBloom silinisela. So ubisi oluthe ukuthi kancane okungasilo vele ubisi lokuthi kungaxoxeka kanjena ngalo. Kodwa nje uma ulifikile bayalwazi nje abathathile sona lesithwalo seflower ukuthi lolu bisi lwabo lukanjani, lona lumhlophe kodwa nje luthe ukuthi kancane. Lesithwalo seflower simalini, Dr. Gombo? Sona siyabiza kimi impela. Kimi nje asiphumi ngaphansi ka-90,000 kunjalo impela. 90,000. Into ejulile impela ekwenzela izinto zenzeke ngokushesha. 90,000. So umuntu ngeke ngimsize, engimsizayo akasondele nawo 45 sisenze ahambe ngimkalela inyanga eyodwa kubuto. Bese sibona ukuthi kwenzakalani, ngoba isithwalo asifani nento yokugeza. Isithwalo sifuna ukuthi mawusithatha manje ngenyanga ezayo kube kucaca mawubuzwa ngibona. So kufuna-ke kube kanjalo, mina ngikalelana inyanga umuntu mayithatha isithwalo noma yisiphi nje, ukuthi mayisithathile lesi ekhaya mayebuya ngenyanga ezayo kumele kube nomehluko. Bayofakaza nje abaningi abaziyo. Okay, fine, Dr. Gombo. Now I want to understand, because ngizwile man endaweni eziningi nala kwamanje izinto. So naso lesithwalo seflower, as much as sidla ubisi, ayikho into esiyidingayo kimi ngaphandle kwale 90,000. Because it's not only take. There should be give and take. Cha kuba kanjalo khona. No sona asidingi lutho kuwe. Kuwukuthi nje ugcina imithetho. Kuba nemithetho ke yaso ukuthi simaintaineke nje kahle. Sibe right. Sihlale sikwi level yazo nje ukuthi hayi siyawenza umcebo uyangena. Kodwa ke mase usuphambanisile ngapha inkomeshi imithetho. Cha akubi bikho olubo lwenzakalayo ngoba ushabalalelwa nje izinto zakho, akufi umuntu. So uma ishabalala lezi zinto zakho, Dr. Gombo, what if ngithatha lesithwalo ngina something already?
So uma sekushabalala kuzoshabalala konke, even nalokhu lesithwalo esengifice nginakho, or kuzoshabalala lokhu engikwakhe ngalesithwalo. Cha, ngeke kube kanjalo. Lokhu okukhandelwe yiso lesithwalo lesi, excuse, yikho kumele kuhambe kushabalale. Lokhu nje ubuvele unakho nje, cha, kuyayisalela. Uma wade wakhe isitezi impela before usithathe, sosala isitezi kuphela iy'moto zife iginqike iy'ntshontsho ezinye oy'khandelwe yilesithwalo lesi. And Dr. Kombo, lesithwalo lesi-ke kungabe uyazivuselela yearly, monthly, quarterly, or once ngisithathe kayi-one nje sekuphelile? Zona kahle kahle azivuselelwa, kodwa kukhona usiko lwakhona olwenziwayo njalo ngonyaka ngale date le osithathe ngayo la ekhaya. Kwenziwa nje usiko oluthile olwakho, kodwa nje sesi-forever emzimbeni wakho. Usifaka nasemzimbeni kanti? Kuba semzimbeni nje konke. Before uthathe nje isithwalo kwenziwa izinto zonke kuwe emzimbeni before uxhumane wena nayo lento yakho. Ngoba imimoya kahle kahle esuke isebenze la. Kuwukuthi-ke khona indlela ethathwa ngayo iyotshaleka ngayo khona ekhaya. Ngoba naso lesithwalo lesi before utshale ufaka imali, khona imithi efakwayo lapha phansi bese kuba-ke nemali iy'nhlobo zonke sewatshala la utshala khona. Emgodini la uzotshala khona bese ufaka konke-ke ney'mali konke kusukela ku-R1 kuze kuyophuma ku-R200. So iba kanjalo. Dr. Kombo, ngikuzwa uthi imimoya. Cha, imimoya ngoba Imimoya yabobani? Imimoya yani Dr. Kombo? cha, kusiyo imimoya yabantu yona le. Kunemimoya, kuney'ndlela ey'thile zokuthwebula imimoya yabo, njengasezizibeni nje. Ezizibeni kunemimoya yakhona engapheli, okufuna ukuthi uyenze njalo uma uzothwalisa umuntu uhambe uye khona ucuphe iy'nto zakho kahle bese umuntu uyamkubulela khona lapha ezizibeni. Bese nayo le flower yenzelwa khona okunye-ke bese sikuqedele ekhaya sesibuyile kodwa le esigangeni. Mazithi 12 nje ebusuku, kumele ukwenze phakathi ka-12 no-3 ekuseni, kodwa ngale ka-3 awusakhoni ukukwenza ngoba awusakhoni ukucela nokuncenga le mimoya. Kunosiko oluthile olwenziwayo lapha mase kuyokwenziwa lezi zinto zale mimoya ukuze le mimoya ikhone lokuvuma lapha ukuthi vele lo siyaya kuye, bese-ke sezoba wuwe-ke osuxhumana-ke nayo-ke lento wena. Mina sengikukhandelile, sewuzoxhumana-ke nayo iy'nto zakho ukuthi imithetho yakho ithini. Mina ngizokutshela nje lokhu okuncane ukuthi hhayi la sizophila kanje kanje. So yenziwa ezibeni kuphela or ngakwenza nasolwandle or empophomeni? Angazi kwabanye, kimi kwenziwa ezizibeni kuphela. Do you have a specific siziba sakho or mhlampe singayenza noma bekuthiwa isiphi isiziba? Cha, kimi nje sikhona esami esibhekene nami nje straight ekunesami engisebenzisa sona. Uma umuntu efuna into yemali nje ejulile siyakhona senze usiko lwakhona. Uma ukuthi bafuna lezi ey'nobungozi siyahlaba, kumele sikuhlabe khona lapha ezizibeni sakho. Kunjalo. So akekho umuntu othinta ngesaziba, wena kuphela? Hayi, yimi kuphela impela la, yimi kuphela. Uma ungathi uyaya nje lapho uyoyibhukishela ngeke ubuye. Dr. Kombo. Strunazi. Hayi Dr. Kombo. Let me see my wife. Ngempela kunjalo impela. Mhlawumbe usungayibhumela nje uma unenhlanhla, kodwa nje ngendlela esingakhona nami ngingakuthatha nje ngikubeke bese ngikukhombise ngithi awuye lapha. Ngeke uze usondele ngisho ukusondele. Kodwa izinto-ke ebusuku sizenzela khona. Ebusuku kusuke kumnyama-ke, kuyathusa impela. So anikhanyisi manje ebusuku nje ngikwenza yonke into kumnyama nje? Cha, akukhanyiswa, ngithi senza umsebenzi vele wobumnyama straight. So sikucelela ngendlela ethile ukuthi lezi zinto zobumnyama ozoyifuna la. Umuntu uma ecetshiswa vele ucetshiswa ngendlela yobumnyama, kodwa-ke bese kwenza izinto ezinhle kuye leyo nto esuke siyicela, leyo mimoya ethile esuke iphakanyiswa ivuswa. Bese-ke iyofakwa emzimbeni wakhe lowo muntu, iphile kuyo le flower le ozobe ilapha esontweni, uzobe uyinisela ngalolu bisi lolu. Lolu bisi maliphela sesibuyele eZimbabwe futhi siyocela futhi emakhehleni. Ngoba khona impela hhayi liyabenzela impela izinto.
So Dr. Gombo kusho ukuthi mose ngiyohlala ngikukhokhela wena ngiyohlala nje once ngeza ngazolanda lesithwalo seflower leli kusho ukuthi nje ngizohlala sengiyiclient yakho nje yasemthethweni because makuphela lobisi kumele ngize khona ngizolokhuza konjalo impela ufuna kube kanjalo funa siphilisana ngithi mina yimi engilaziyo lo libezi ukuthi litholayo manje bavilapha nokuhamba ke futhi labantu uvela khiphe imali ukuthi hayi awuhambe uyobona ukuthi kwenzakalani. Thank you so much. My mantis, I hope you are still with us. And of course, I have Dr. Gombo, our own Dr. Gombo. Yes, I wanted him to explain more about isithwalo lesi seflower kanye nobisi because niphikisile kaningi einkundleni zokuxhumana and then I was left with questions ukuthi kahle kahle yini le niphikisayo. Like I understand that Dr. Gombo because sometimes siyaphikisa kodwa masiphikisa bese ngiyadinga ukuthi uphikisa ini uyayazi into oyiphikisayo asinalo ulwazi ukuthi sifuna ukuthi hayi lo unamanga kulento ayisho kodwa iqiniso asinalo thina. Wow. Dr. Gombo ngicela namhlanje sikhulume ngesithwalo senzalo, isithwalo sewomb. Yeah. Isithwalo esinjani? Isithwalo esisebenza kanjani? Sisebenza kumuntu onjani? Yeah. Isithwalo senzalo sisebenza kanjena isithwalo senzalo. Mawumuntu osilokungayo osifunayo umuntu wesilisa lesithwalo lesifuna uthathe umuntu ongakaze mhlambe singabeka kanjalo ukuthi ongakaze alale nomuntu wesilisa ukusho ukuthi itshitshi lelo bese futhi sisebenze ngokuthi futhi ongakaze akhulelwe isithwalo sisebenza kanjalo umuntu ongakaze abe nengane noma ke oseyilalele kodwa ongakabi nenhlahla yokukhulelwa wafuna sisebenze ngaleyo ndlela so lesithwalo lezi ukukhandeka kwazo vele ithe ukujula kakhulu kodwa ngizothi nje qabu kancane ngoba lo muntu lo wena umuntu wesilisa mawusuka la uthi usuka sikhanda sekufakiwe ke kuwe izinto emzimbeni kuwe asikapheleli siyalithatha iviki ke esenzala isithwalo awufuna ufike senze izinto kuwe emzimbeni bese uyahamba ke usuyolala ke naleyo ntombi leyo uzobe uyitholile lelo tshitshi noma leyo ntombi engakabi nengane kodwa asenzeki kumuntu masuthola umuntu onengane noma uke wakhulelwa iyachitheka. Oh, I was going there. Thank you. That's why I'm writing. Yeah. Akwenzeki kuye. So umuntu okusebenza ngaye yilo. So lo muntu lo akaphindi kabe nabantwana lo wena uzobe umthathile. So uzobathatha nje abafazi bakho mhlawumbe babe u4 5 kodwa kube khona lo ongayithola ingane mhlawumbe mayithola ngafiki ku3 months iyathi 3 months bese iyachitheka iba kanjalo angithi iyona ndlela ukuthi le nunu le idle wena kahle kahle usukubeka isilwane sakho Dr. Gombo. Yonke into yenziwa ngemali ikhathwa ngesilwane vele ukuthi asiyiboni lezilwane kodwa imoya yazo siyayizwa ngoba noma ukhandelekile uyayizwa lento ukuthi hayi isiyaphila ikhona. Uyizwa kuwena lo efakwe yona. Iba kanjalo. So mawukhuluma ngemoya iqani mangibuza ukuthi le moya yini kahle kahle le moya le yilwane. Imoya yezilwane ezithile osukuyibiza ngendlela ethile yamasiko athile osukuwenza wenzela lo muntu lo ofuna ukuceba ngaleyo ndlela bese kwenziwa i-exchange mhlambe okunye kuba yikho ukuthi hayi ngoba senza kanje uzosigcinela imithetho esoso asizukubulala umuntu sewugcina leyo mthetho njengakho lokho kwenzalo awenzi lutho ukugcina imithetho nje emncanyana bese sekufake leyo ngane njalo nje mayike wakhulelwa ukuthi ukhulelwa kangaka ngonyaka ngeminyaka emibili mhlambe kanye ngonyaka noma mhlambe uzuyaphinda ka4 ngonyaka hayi iyadla imali yangena. So Dr. Gombo ngicela ukubuza la. Yeah. Lesithwalo lesi senzalo. Yeah. Kusho ukuthi kumele uhambe ulala nabantu. Cha. Sisebenza kulo muntu oyi1 kuphela lo esizomthatha la simbekele lo ozobe simthole engenayo ingane bese siyamthatha ngithi sesiyamshada kusebuya la ekhaya. Lo muntu lo vele ngiyazi mina mangimshada ukuthi
akusikho ukumthanda ngizofida lento uzoletha umcebo wala ekhaya lo muntu. No, but my question, uma uthi lesithwalo senzalo sifuna ukuthi ube nomuntu ongakaze ebe nabantwana, angakaze akhulelwe okanye uthole itshitshi, umuntu oseyintombi into. So and uthe lesithwalo sifida because uthi maybe akakhulelwa mhlambe umntwana uyachitheka and indlela lesithwalo lesi esifida ngayo. So sengifuna ukwazi ukuthi ukuthi lo muntu kuzomela uhlalulala naye, what if kufika esikhathini la ngasavela ngasathola abantwana, so kumele uhambe uyofuna umuntu ozokhona ukuthi athola akhulelwe, so lesilwane sizokhona ukuthi sidle. Ayisekuyela lapho kuba kanjalo kwabanye, kuba kanjalo impela. Omunye uzathatha ingane encane nje ngoba phela amatshitshi aseya ngokuphela nawo aseya ngokuphela, abanye bathatha o-16 years. Angithi inhloso yakhe ukwenza lento le ukuthi avuselele lento ngalo muntu. So naloyana lo osukumtholile nje uzolokhu ulala naye mhlawumbe baze babe bawu3 labafazi, and then kodwa lo egcineni ke ukuhamba kwesikhathi mhlawumbe angaba nenhlahla aphile, angaba nenhlahla adlule lo oqala lo osuke uyifake kuyo kokuqala lento. Manje usuke sebulawa yini ke? Kuba kanjalo kona akangithi akasakhona ukuthi afide lento le. Uma ungasayenzi into sonke isithwalo, noma ungasayenzi into siba nobubi bakhona, ukuthi yena usuke engazi, usuke yena ethwalise wena usuke usifake kuyo. So lento le ngesikhathi ekhulelwe ilokhu iyadla. So sekufika mhlambe izikhathi zama-menopause kanjalo akasakhulelwa, and then ke lento siyagcina senzani, siyahlupha la ngaphakathi kuyisizodla noma yini, mhlambe kuthiwe usene-cancer kanjalo ashona. Iba kanjalo kuwukuthi ke iyona ndlela ukuthi kutholakala umoya wakhe naye mhlambe. Ezinye kwesinye isikhathi kuba kanjalo, kokunye nje uyaphila kuwukuthi nje sekufuna u-ede omunye umuntu wesibili lo uma engazayitholi ingane lo. Usuyabuka ukuthi akasakhulelwa, izinto zami seziyabheda, seziya ngokushona phansi. Ake ngifuna omunye omncane ozokhulelwa futhi. Usuthatha yena ke lo mncane uyakhulelwa kuyachitheka nje, imali ilokhu iyangena, ingane idlala ngayo. So isithwalo senzalo kahle uzolibuthathile abafazi, kuba kanjalo libuthathile mara abantwana. So ngeke ngize ngisitholo sama-2000 asifani nalento esikhuluma ngayo. Angisazi. Okay, let's not go there. Okay, manje sinizuleke ngesithwalo senzalo ukuthi kahle siyini, sisebenza kanjani, and of course angeke besinike konke. Siyonika nje lapho sinika khona ngoba siyathanda. Usafuna uku-add la or ngiqhubeke? Hayi sekuphele. Okay, manje ke ngicela sikhulume, ngizwe ukhuluma ngesithwalo esisebenza ngespirit selanga. Asikhona. Mara leyithwalo zisebenza zihamba njenge-technology mos. Sikhona. Sekunesithwalo manje sisebenza ngespirit selanga. Sikhona impela ke la. Ilanga linespirit kanti? Kunjalo Jeff. Yabo leso umuntu awumkhokhisi vele kuloko. Ngoba kusokuyinto enobungozi vele. Akungichazele. Yabona lapho usuke udonsa imimoya nje straight, khona imimoya ihlukene ngamagama ke yawo, kuwukuthi ke umuntu usuke azi umoya lo yena asuke usebenzisa ukuthi ngisebenzisa umoya kanje. Sukhona isithwalo selanga laphana, so isithwalo sakhona ukusebenza kwakhona mina ngasisebenzisi vele, kodwa senginalo ulwazi lwazo ukuthi la ngisithatha khona, mangisithatha kumele ngibuye ngoba into mangibuye nayo lengeke kube khona umuntu engiyithesta kuyo. Ngiyabachazela kodwa ukuthi khona into kanje, bayisho bona ukuthi cha lokho ungakufaka kimi ngiyakufuna, ubungozi anginandaba nabo. Siyabulala ke isithwalo lesi selanga, kodwa nje isikhathi esiningi masenziwa kuba ukuhlaba imvu noma uhlaba inkomo, kufuna imvu noma inkomo, ulimi lwakhona olusebenzayo kakhulu. Kusebenza lesithwalo selanga sifuna imvu or inkomo, then kusebenza ulimi lwakhona hayi ihliziyo yenkomo. Proceed doctor.
hayi ngizwile izinto ey'ningi like ngizwile hayi ngizwile guys ngizwile namhlanje ngizwa ngolimu lwemvu kanye nolimu lwenkomo. Last time I heard about inhliziyo yenkomo. Yes, Dr. Kombo. Hayi khona leso siyenzeka, izinto ziyenzeka impela. Kuwukuthi vele ubungozi okufuna ubulindele nje lapho sinomu kanjani. Yiko ngithi mina hayi leso singasenza. Mina ngavolontiya ngithi noma ubani lo osalelayo ukuthi asithole mahhala ngamnikeza lokho. Ayibonela yena ukuthi Mara uqhubeka. sibulela masekwenze njani Dr. Kombo? Sizokulethela umcebo bese sithatha nje umuntu. Sithatha umuntu owena. Umuntu noma ingane yakho noma umfowenu noma ubani nje ekhaya. So lo muntu loyo siyayidecide or wena uyadecide ukuthi cha ngifuna kuhambe lo. Asicontroleki-ke sikhombela zona lezi. Futhi asivaleki-ke lezi. Ezinye ziyavaleka lezi asivaleki. Ngoba kusebenza ngalo moya strong kakhulu. Asivaleki-ke lezi. Siyingozi ngale ndlela. So sifuna bona laba bathi sebefuna inoma yini ngoba bayafona bayifuna inoma yini. Bayafuna bayifuna noma yini. Bayifuna impela. But anyway ngengezwa one of the guests I used to host Dr. 2+2. He used to tell me ukuthi no kunane noma yini and bayayifuna and but anyway yeah. Insile impela noma yini ingozi ngoba uzothola umuntu lana umchazele lo ukuthi ngifuna noma yini khona ke ababuye umuntu eze nje nemali athi nginanayo imali engami mhlambe no40 ngicela ubone ku40 ukuthi ngingathulani. Sekufuna umcabangele ukuthi uyambekela la ukuthi nazi izinto eziphilisayo la engenabo ubungozi. Bayabaleka abantu mabathenga isithwalo sedlozi nesemvu ukuthi ayinabungozi. Hayi babaleke bathi bafuna ukusheshasheshayo. Umchazele le noma yini ayifunayo. Athi hayi right angithi omunye ukuzela ngobuza kubuka kututse nje ukuthi hayi ngeke ngiyithole le nto le. Ngiyamnika ke mina leyo nto asuke eyifuna. Sekuyoba ngokwa ngithi ngiyamchazela ukuthi inobungozi le nto. Manje yena abuke wena ngendlela oyiya ngithi balindela amakhehla afaka iphandle egcina la. Manje uyinyaka so mawusumnikezile le noma yini sizodla. Iyadla njengakho lokhu nje akulawuleki. Ingaphinda kabili ngonyaka lento le. Kodwa uzobe ucebile impela nje abhlungu kabi. But now Dr. Kombo umuthi ngaphinda kabili ngonyaka. So izozikhombela every year or it's just happen once. Maybe there's a period ukuthi okay izophinda ikhombe maybe after 5 years or after 2 years. Lapho ukuthi izothatha isikhathi esinganani asiyazi nathi kodwa nje izoyishayela yona. Ingasho ngonyaka ingasho futhi ngo6 months. Kuzoya ngendlela wena inhliziyo yakho lefuna ngakona umcebo ngoba ile inhliziyo esuke ifuna ngakona ukuthi na ithendenye ngiyayifuna mangathola le izokutholisa ke lawo mathenda. Kumele kube neexchange yezinto ayikho into yamahhala emhlabeni. Ufuna uthole leyo mali lawo mathenda o20 million letha umuntu oyedwa noma ingane yakhe ethile. So nayo izolekelela lo muntu lezinto phela ezikusebenzelayo. Dr. Kombo uchazile ukuthi uya eShipimbi utheni shipping eZimbabwe inani futhi Nemvura. Dr. Kombo uma uya ukula makhehla la uma ukuthi one day uyafica kuthiwa afile kuzokwenzakalani? Ngeke kwenzeke lutho lapho ngoba amadodana ayasebenza nawo. Siyakona ukulokungana masifika nje sigaya lento esiyifunayo ukuthi sizogaya into kanje asuke khona nawe yabuka nothe eyodwa nje mhlambe mabili noma mathathu ngoba ngale lapha nabenzi njengala eMzansi ukuthi umuntu mayefile usefile nje ngale bayaqhubeka basebenze kulamazwe amanye. Lo muntu mawuthi uyabuya mhlambe njalo laba basuke bethatha izithwalo mawuthi uyabuya kuthi umkhulu ufile kodwa mhlambe kusasebenza igama elithile. Njengenye nje insizwa ikhona ke yaduma kakhulu yaseZimbabwe babethu uNdunga. Yashona kodwa kwaqhubeka ingane yayo. Biyenza izinto nayo zenzeke. So abaningi nje nala eMzansi nalabo abakwipolitiki abanye babo bebeyivakashela leyo nsizwa. So kuyaqhubeka nje. Ngeke kube nankinga mangithi ngifuna sigaye futhi soganya lo sikufunayo. Ngibuye ngapha sihlanganise senze izinto baceba abantu.
bakanjalo. Ithibuze la. Umuthi Dr. Gombo, because of course usebenza kakhulu ngomuthi as well, ne? Yeah. Umuthi enguthenga esitolo. Yeah. Osuhlanganisiwe. Yeah. Nomuthi engizothenga kuwena okuhlanganisa la okwenze la nami. Yeah. Ukhona umehluko? Mningi kakhulu. Ngicela ukuthi uchaze noma uchazile ngawo. Mningi kakhulu umuthi. Yabo ngakubekisela ngesihlazini lo wokufutha, geza, bhalaza kanjalo. Singathenga ama-ingredients mhlawumbe u5 alezo zinto. Sithenge nje amaxolo, sithi mhlawumbe amaxolo. Bese lo munye uyagaya nami ngiyagaya, sigaya into eyodwa kanje, soba u2. Amaxolo awu5 siyagaya. Sesizonikeza abantu abawu2 futhi nani wakhe nami nginike wami. Owami uzoba nomehluko kowami umuthi. Ngoba yena uzothi futha geza bhalaza. Mina ngizothi futha ugeze kuphela ungabhalaza. Kunesizathu esenza ngithi ungabhalaza. Owami usugayiwe wathaywa ngenye indlela ethile futhi. Ngaphezulu kwalokho sengizothi futha geza kuphela. Ihlukene le mithi le. So esitoro abanayo lento mina enginayo le. Engizothi mina kungasaphalazi futha geza kuphela. Khona amafutha ezobe nami sengi-edile ukuthi engiwaziyo noma ngithi into idrop eyi1 ukuthi loyo futha la vele hayi izinto izothi ukuvuleka. Yami ngale ndlela afisa ngayo. So umehluko mningi kakhulu. Hayi mningi impela. Uyabasendela ama-client imithi or ini ngebhesi? Kuyenzeka. Kakhulukazi laba abaleko Eastern Cape yibo kakhulu abacela kanjalo. Uyamphathisela nje urephe kahle umuthi wakho. Uzumfakela lapha la ezosho khona yena. Awumoshakali la endleleni because kunama-spirits phela. Kudala ngikhuluma ngama-spirits. La uma uhamba endleleni la akunama-spirits or what because you did talk about imimoya. Sengifuna ukwazi ukuthi lo muthi umuntu mengawulandanga yena ngokwakhe. Then when uhamba uyofaka maybe eposini or kuphi. Awumoshakali because kunezinto eziningi lapha ya. Kube sekuyadependa ke nalo order lokho nalokuposa lokho. Mina ngikhona ukuposa imithi nje leyo futha geza kanjalo bhalaza ihlahla lezo nelungane nenxaba amaxolo kanjalo uyakuposa ke lokho la kuzodinga khona ukuthi ufake izinto zezilwane uvuse into ethile ephilayo ebusuku izodinga ukuthi uzevele ekhaya le ayiposeki fana nje nako lokho idwala khona umuntu wakwathi ufuna ukuposelwa iring le ngamchazela ukuthi le iring ayiposwa kuza nayo uza la uzokwenzelwa yona le ngabe sengiganga ngayo impela mangathi iring yaposa iring icishe ifane nesithwalo isiphakamiso kodwa manje bona bafuna ngale ndlela elula ngithi bayavi lapha lokuhamba so umuntu uyamposela izinto ezilula njengaloko kubusa amadoda la asuke balekile kuyaposeka ke lokho okudlisa amadoda kuyaposeka so kungaposeki ngilokho okwemali nje into yemali ngeke kimi iposeke kimi angazi abanye kimi kodwa iposeke yawo. Wow. Isho that khona kwangitshela ukuthi no bekhuluma ngosambodi athi umposela isigubhu wena isigubhu asisebenzi. But anyway, we are not there. My man, she says, you all know that I am an author of this beautiful book called On My Own, I Have Found Sunshine. This book is only Trend the Trend, and we can send this book to you via Pexi. I want to say thank you so much to each and every one of you who already purchased a copy of my book. Your testimonies are amazing. And let me tell you something, guys. I am busy writing my second offering that I'll be launching April, May, and I can't wait because it's a beautiful book. Yes, Dr. Gombo. Yeah. Okay, ngizokhuluma I don't know whether it's Swallow or Spirit umamon. Yini umamon kahle kahle. Sekunabo umamon Dr. Gombo. Hayi kuningi. Guys, umamon isithwalo right? Cishe kube isithwalo kuyispirit kona. Ispirit umamon kahle kahle mase silandela nje ngokomlando. Umamon into yakudala. Umamoni into naseBhayibhelini ekhona. NaseBhayibhelini? Ikhona. Umamoni bambiza ngedemon. Demon. Umamoni demon. Basho kanjani? Spirit se demon esikhuluma ngaso manje. Okay. Basho kanjani ukuthi demon. Leli demon leli ngendlela yakhona
Mina ngeke ngingasho ukuthi demon, ngeke ngithi umoya othile ngoba phela umoya wenza izinto ezinhle lo. So umamoni ukusebenza kwakhe usebenza ngale ndlela le exakile ngoba ngisho lo bathi ubani lo ingilosi enkulu uGabriel kaSathane uLucifer Lucifer akaboni lutho, akanawo amandla kule ndoda le umamoni le. Umamoni lo ngendlela asebenza ngakhona-ke kufike usebenze umoya wakhe, umoya wakhe kusebenza nge-waxing moon le enyezimosi uzogcwala kanje. Into yakhona uyenza lapho nawe uyabulala-ke futhi-ke yena, hhayi kancane. Kodwa imali uyayiletha-ke impela, hhayi uceba ngenye indlela. Yabona uma uvuswa lo moya wakhe ufuna uvusele endlini la emnyama, indlu engenawo amafasitela nje evalekile nje kanje. So lelo kungana yakhona-ke bese usebenzisa ngeke ngikubale konke kodwa ngoba bayoze benza abantu izinto ey'wrong. Kuye kusebenza kakhulu ikhandlela elimnyama neminye-ke yemithi ethile ebuye ibe nobungozi uma kwenziwa iy'thwalo. So isithwalo sakho uyasikhanda kahle mase ususi-eda lokuthi ufuna into e-fast kakhulu, uzosi-eda ngayo le ndlela kamamoni le. Laba bathi bafuna inoma yini izinto zabo 3 days umkhandela yona le nto le ekamamoni. Vele umamoni akaphoxani, uma umkhandele nje yona umamoni ukunika le nto oyifunayo, uyamtshela ukuthi wenza kanje, ubiza nawo amagama, usebenzisa nakhu nanakhu. Kunamagama akathile asebenzayo ey'thwalweni ey'fake yena umamoni phakathi. Uyawasebenza la magama, uyawabiza, umtshela ukuthi kusho kangaka njalo ntambama noma ngoLwesine ngesikhathi esiso wena ubiza le nto. Uma zithi 12 uyayibiza kanje kanje, sewuthola-ke igazi uzolokhu njalo. Uma kune-waxing moon ulithathe elingango-500 mils ulithela nje phansi kanje elenkomo noma elemvu njengaso lesi selanga, kucishe kusebenza into efanayo. Kodwa-ke lesi umamoni usebenza kakhulu nge-waxing moon. So umamoni uthi umkhandela endlini emnyama. So kusho ukuthi mangifuna umamoni kumele ngakhe indlu Eyi kufuna lokho impela ngoba nami anginayo ekhaya impela. Kodwa nje mase sewethi umuntu uyayifuna le nto le ezoshesha, ngizokutshela nje kahle ukuthi hhayi asizame ukwenza kanje. Ngithi siyabonisana vele uma kwenziwa iy'thwalo, hhayi ukuthi wena uzofika kimi mina ngikutshele imithetho yami. Sizobonisana nje sihlale phansi bese ngikuchazela ukuthi khona enye into esingayenza yaze ingashesha kanje. Kodwa-ke manje ngendlela engashesha ngakhona izobulala futhi le nto le. So nami ukubulala kwayo angikwazi ukunqanda-ke, ayinqandeki nayo le. Zikhona ey'nqandekayo kodwa lena nje ngeke. Singabheja impela akekho ozoyivala le. So umamoni nalesithwalo sespirit selanga Ucishe ziyingozi kakhulu. Ziyingozi kakhulu, cishe kufanani impela. Cishe kufanani impela. Kodwa ngisathuswe yilesi nasenzalo Dr. Khombo, isithwalo senzalo. Yazi bengike ngibone like ama-posters, some of the healers bethi bayathwalisa ngenzalo. Ngisibuza ukuthi kahle kahle inzalo, but namhlanje ayi ngifunde lukhulu. Hhayi kunjalo kulesi senzalo impela. Uyithathela lo muntu. Dr. Khombo, the content comments and thoughts, your word of wisdom to my manches. Whatever that you want to say to them, this is your moment. Hhayi ake ngibonge nje ithuba ukuthola ithuba lokuba kuma-Mantshiz and Thoughts. Ngizocela nje engikucelayo, akukho okunye engingakusho. Ngizocela nje indaba yokufona ngizogxila kuyo kakhulu leyo yokufona ukuthi ngiyacela impela ukuthi bafone noma sikhathini kodwa before 9 ebusuku. Kungabi ukuthi umuntu usefona ngale ngoba phela nami ngibuye ngikhathale impela nje ngidinga ukujumeka. Uma uthi uyajumeka ngo-2 ebusuku uzwe ikholi, phela siney'hlobo sinabafowethu awazi ukuthi kwenzakaleni ukuthi mhlampe umfowethu ulimele noma wenzani. Uyayi-answer ifoni, yebo mkhulu ngiqeda kubuka ividiyo yakho kuma-Mantshiz. Uyabo sekufuna manje-ke ube umuntu omubi-ke, uyamkhuza ukuthi ngicela ufone ekuseni. Nale nto yokufuna imali esheshayo ngasho mina ukuthi angiyisebenzisi impela le. Ngiyacela nje impela bayiyeke le imali esheshayo. Anginayo, angikwazi ukuyikhanda. Bakhona kushuthi abakwaziyo. Mina angikwazi ukuyikhanda. Ngoba ube ngiyakwazi ngabe ngiyeke nokulapha lokhu ngayikhandela imali. Ngayikhandela imali esheshayo.
manje kukanjalo so ilokho nje engikucelayo kuphela okunye nje hayi ku-right konke. Oh my manches, thank you so much for your support. You guys are really amazing and I love you so much. And of course, I am your host, Sheva Patanani Bata. On that note, it's a wrap. Goodbye, darling. Thank you.